Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phosana Mazibela eNimba ngomhla ka-10 March. Hhayi-ke iqhubekile-ke guys i-meeting phakathi-ke komndeni wakaBhikitsha nomndeni-ke wakaMabandla. Ufikile-ke ubhuti wakhe uHlathi ezomtshela phela ukuthi angabe senyusa umoya kakhulu uThumeka ngoba phela hhayi naye akekho msulwa kuyona yonke lento. Angathi ngoba nakho enamanxeba akudala angaphulanga ebesebhodlela kuHlathi. Kuzomele nje uNtombo a-understand ukuthi uHlathi akakazi nje nakanye abe ubaba obhedayo ey'nganeni zakhe. Nakhona ngesikhathi emfica ebambe uBavumile wayesakhombisa khona ukuthi uwubaba oqotho. Angathi-ke akalunganga inhlobo ekubeni nje ubaba. Waqhubeka-ke washo futhi ukuthi seloke nje kwathi inhlo bayamnakekela nje uThumeka. uThumeka bekade egqoka khona, edla khona, enekhaya elifudumele. Ngakho-ke methi nje manje uyabaleka uza laphaya kubo koBhikitsha, hhayi uyadelela impela. Lapho guys uThumeka uthuli nje, ulalele, uyababuka, akafuni ngisho ukuphawula elilodwa izwi. Bashintshana-ke ngaye. NoHlathi wangenelela washo ukuthi yeyi, uzungalinge uthi mina ngithathe uBavumile ngamenza ulikamva omusha. Ulikamva mina ngangimthanda umntanami. uBavumile akasiyona nhlobo i-replacement yakhe futhi nawe uyakwazi lokho. Wena weza laphaya kumina wangishada emva kokuthi-ke sivumelene sobabili ukuthi siyimisele ngokuthi sikhulise abantwana bethu. Wase wangenelela-ke uLukhanyo umfowabo wakhe phela-ke uThumeka, azama phela ukumkhulumela udadewabo. Washo ukuthi yeyi, nina koMabandla nimhlukumeze kabi udadewethu. Udadewethu uhlale nawe for 20 years ungamenzelanga lutho, waze wakuzalela abantwana ababili ungamenzelanga lutho. Ngisho nako kumshada lokho umshade ngoba nakho ubonile ukuthi umshado wakho nozoleka ufeyilile. Wangenelela guys uNtsiki wathi yeyi, ulimise wakhetha ukuhlala naye uHlathi ethanda for 20 years. Akekho umuntu wamphoqa. Ngisho nako ukuzala abantwana wazala ngoba ethanda, akukho umuntu wamphoqa. Manje kutheni manje sekumele kuze kugxekwe umthetho ngayo yonke leyo nto? Kubonakala guys ukuthi hhayi babhizi banqakisana ngegama likaThumeka. Uthe sekuqede wonke umuntu ukukhuluma, waqala uThumeka wazikhulumela naye. Wathi ndiyaniva nonke nithetha ngami and ngithulile. Ndabona ukuthi sekuyisikhathi soba kuthethe mina ngoku. Yebo, ngiyavuma, ndim endazikhethela ukuba ndingene kulo mshado. Ngangena amehlo ami ebhekile womabili. Ndazikhethela uba ndihlale noHlathi for 20 years, ndamzalela ngisho abantwana bami. Kodwa emva kokuthi ndilahlekelwe indodana yami, kunento eshiftile enhlizweni yami, kunento ejikile enhlizweni yami. Ngike ndabona ukuthi kumele ndithathe isigqibo soba ndihambe ndibuyele emzini wami. Hhayi guys-ke wonke umuntu wathi kuyakugcula-ke manje enhlizweni laphaya endlini, kakhulukazi abantu bakaMabandla. Hhayi bathi ukumoyizela kancane bebona ukuthi hhayi impela uThumeka sebuyelile ey'ngqondweni zakhe-ke manje usefuna ukubuyela emzini wakhe. Kushuthi ngampela bakhulume amazwi ahlaba inhliziyo yakhe, wabona ukuthi ube-wrong ngokuthi abaleke emzini wakhe. Kanti akakaqedi uNtombo, basheshe babala-ke amachwane inkukhu ingakachamuseli guys. Wathi-ke uNtombo hhayi, ndibuyele emzini wami ndiyoqoqa konke ongokwami ngoba ndiyaphuma ndiyaphela kaMabandla. Hlathi ndifuna i-divorce. Hayi bo guys, hayi bo, divorce. Yazi leli gama guys elithi divorce uHlathi ngathi alisamthusi. Ukuba neme-ke mese-ke wawuwela umfula ukuthi uma usuwela okwesibili usuke usuwazi ukuthi udip kangakanani. So uHlathi umane nje wangakhombisa any emotion ebusweni bakhe nje, wamane washaya i-poker face, waba nobuso obu-straight ongafundeki guys. Yeyi. Divorce okwesibili umuntu wesilisa guys
angiboni ukuthi usangaphinda ashade okwesithathu, kodwa mhlawumbe usangaphinda. Yeyi, i-role model yakhe kumele kube uyena phela uLazarus, ngoba phela uLazarus usedivorce kaningi kabi njengoba eseshadile futhi noZoleka. So ya, asingalinge size sithi it's late, yabo. Never say never guys, never say never, but esingakusho ukuthi uHlathi useyadivosa futhi. Uthumeka nje usho kahle ukuthi ucela i-divorce guys. Kunzima. Aphela lapho-ke mazibela namhlanje, ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobelani Phosana Mazibela inimba ngomhla ka-10 March. Hhayi-ke iqhubekile-ke guys i-meeting phakathi-ke komndeni wakaBhikitsha nomndeni-ke wakaMabandla. Ufikile-ke ubhuti wakhe uHlathi ezomtshela phela ukuthi angabe senyusa umoya kakhulu uThumeka, ngoba phela hhayi